Hello. Sorry, I'm late. Hi, everything. You guys are such a great community. You even care what's one more thing again live and something. No, I'm not dying yet. Not my time yet. Sekudeka bukufa mina ngizophila ngize ngibe na 95. Yeah, abantu abasebenzayo sisangithi phela mangabe ufuna ukuba nemali fanele ukuthi udedicate isikhathi sakamlungu bese uba nesikhathi sokwenza into zakho eziqondene nawe engahlanganise namlungu. Okay, man. You don't complain. Sorry, I need to do this thing. No. Hey, don't do this one, Jeff. Sanbon, awukho late Manda, mina ding late. Imina dengilate ngisanda ukubuya ngisanda ngene endlini I was away. I-1 taxi ranking yolanda into zami stock sami sebusiness lami. So abantu abathembisa ukuthi bazokwenza ama-minor account namhlanje, accountability noma nifuna ukubuzwa. Noma nama excuse namhlanje. Saziso Dlamini eCranscorp ukubuza ukuthi unga-investa kuphi. NgoLesihlanu kune Zoom session esinayo ngo-8 sonke ku-Zoom. So wonke umuntu ofuna ukwazi ukuthi ukhetha kanjani ama-shares before uthenga inkampani, uye-analyze uyenza kanjani i-analysis yenkampani ukuze uzokwazi ukuthi ukhethe stock esi-right. NgoLesihlanu sibe senza leyo nto. Othandayo uzongena lapho khona nizoyeka ukubuza imibuzo enje. Angisho ukuthi wrong. Yes, mawusaqala yes recommendation e-right. Mina ama-shares engiwafollowayo or ama-stocks engiwaholdayo akhona i-video engiyenzile la ku-TikTok ukuthi mapha ama-stocks engiwaholdayo. So if uzojoyina ngoLesihlanu lezo meeting ikhona ilink la upostile uFoxtrot Zulu ohlezi naye la upostile la ukuze uzokwazi ukuthi sijoyine leyo session ngoLesihlanu ngo-8. Awuye grooving ngoLesihlanu and uzoyi-sacrifice leso sikhathi khona uzoba sober, khona uzoyifunda into ozobe uyifunda uzoyazi ukuthi ithini. Okay, ngoba mawufuna ukuphumelela fanele ukuthi kube khona izinto ozoyi-sacrifice empilweni yakho ozothi akume kancane okunye kokwazi ukuthi kuqhubeke ngempilo yakho. Ngeke uzo-achieve iphupho lakho if usafuna ukwenza izinto ezimnandi ukuthi mangabe uzenza. Yonke into enhle for wena inzima ukuyenza, futhi inzima ukuthi uyifake kwi-habit yokuyenza. Kodwa mawuqala ujwayeza ukwenza into enzima uyenze anyway inzima injalo,
uzokwazi ukuthi uphumelele kuleyo nto sokufuna ukuyi-achieve. Kulula ukuthi uhambe uyophuza isavana kube mnandi ugroove nibe semculweni emjayiveni kodwa kunzima ukuthi uhlale soba kuLwesihlanu utshela abangani bakho ukuthi mina ngilapho, uhlale kwi-live. Kunzima ukuthenga idatha uzohlala kwi-live, not kwi-live uhlale ufunde ujoin i-Zoom meeting. Mawungenayo i-Zoom app efonini yakho uyi-download, uyi-prepare, uyifundise, ubuze kumuntu omunye sisa-prepare. Nathi sofundisana la ukuthi sisa-prepare ukuya ku-Zoom yini into ofanele ukuthi uyenze, ngoba ngiya-understand uZoom mhlawumbe akubona bonke abantu mhlawumbe abangaba nolwazi ngawo ukuthi ukusetshenziswa kanjani. Uyafaka, uzo-download i-app yakaZoom ku-Play Store. Uma une-laptop ungakwazi ukujoyina nakhona uthi Zoom, okay? Ungene khona uzofaka i-meeting ID, ufake ne-password I think, yeah. Bese uzokwazi ukuthi ujoyine i-Zoom meeting esizoba nayo ngo-8. So uma ukuthi uyafuna mhlawumbe awukho family, mhlawumbe awazi ukuthi kwenziwa kanjani, ungena ku-Zoom ngoba akufani nala sobe singekho kule live. Ku-Zoom ku-right uyakwazi ukushare i-screen, uzobe sifundisa u-Foxtrot esikhombisa kahle yonke into, akwazi ukuthi ukuvulela i-screen sakhe, akwazi uku-explain kahle ngoba la ku-limited, la ukwazi ukubeka o-green screen kuphela into emile la, futhi nakhona ayiveli ngale ndlela osuke ufuna ivele ngayo. So uma ukuthi uyafisa ukungena ujoyine lapho, ngoba kuzokusiza ukufunda manje ukuzithengela ama-shares nokuzi-analyzela inkampani, khona ukuthi mayingekho umuntu ozombuza, ngeke uhlezi udepende ekutheni wena uzobuza njalo kumuntu. Ngizobuza manje ngithengeni, ngeke uze uphile kanjalo, ngeke uze uphile kanjalo, ngeke. Uma usaqala mhlawumbe ufuna ukwazi, mina ama-holdings engiwakhampani ama-companies engiwaholda yakhona kwi-video ngayenza la, Woolworths, Sasol, MTN, African Rainbow Capital, Brico. Okay, wobheka gorgeousness, wayibheka ikhona la, ikhona kwi-profile ka-Foxtrot, ikhona nake yami, ngiphinde ngayireposta nami, ngayi-screenshot ngayenza. Indaba ye-groove shares, ikhona indaba ye-groove, ngoba yazi ukuthi thina sabantu abamnyama ngale nje ukuthi mhlambe uyabo angijaji umuntu, into yenza wonke umuntu isima kakusona njengamanje. Ngiyazi nizofuna ukungihlafuna but anginendaba, ngoba yonke into oyiyona njengamanje isuke kuyi ama-results, ama-decision akho. Usuku nosuku mavuka ingqondo yakho nje igcwela ukuthatha iy'nqumo, uthatha iy'nqumo. Ngiyavuka manje, ngiyahamba ngiyogeza, ngiyadla manje, ngiyigqoka lokhu manje, ngiye endaweni yokuthi manje, ngingena ku-TikTok manje, ngenza ukuthi manje. Uthatha iy'nqumo everyday, sonke isikhathi uthanda noma ungathanda uthatha iy'nqumo everyday. Umahluko phakathi kwami nomunye umuntu, sonke mhlambe singabe sisuke eMsinga njengoba ngakhulela emakhaya. Usuku nosuku mina isinqumo engisithathayo asifani nesomunye umuntu ohlala eMsinga. Mina ngeyami imali ngiyakhetha ukuthenga i-business magazine ngifunde. Omunye umuntu uzokhetha ukuthatha imali yakhe ahambe ayothenga ubhiya. Angisho ukuthi ngiyajaja, kodwa ama-decisions. Abantu abawu-2 bahlala endaweni eyodwa ku-environment efanayo, ngoba indawo ohlala kuyona i-society kuhlezi senza ama-excuses ukuthi mina ngihlala endaweni engihlala kuyo, azikho izinto, awukho ama-opportunities, awukho like umuntu oyisibonelo,
indawo ohlala kuyi-neutral, ayinayo into yokwenza nendlela oyiyona nomuntu oyiwena. Umuntu onento yokwenza ngendlela othenatha ngayo uwena ngoba uthatha iy'nqumo oy'thathayo. Abanye abantu bathatha iy'nqumo zokuthi babe kwi-celibacy bangajoli. Abanye abantu bathatha iy'nqumo zokuthi bahambe emakubo, bahambe beyohlala nabafana, bathole iy'ngane. Bese kube ngazuthi umuntu ugcina la kakhona ngoba nakho mhlambe by default uvele nje waphaphame nebhadi wavuke kuleyo nto. Ayikho leyo nto. Ayikho nje leyo nto. Zonke iy'nsuku uyasithatha isinqumo. Yonke into uyasithatha isinqumo. Njengoba nawe la kule live udecide ukuthi uzoyiyeka le enye live ekhuluma ngomjolo ngoba ayizokubuyisela ngalutho. Into enomvuzo ezokwenzela into enenqubekela phambili. Fanele ubheke isikhathi ospenda kuleyo nto. It's not too early when I'm 10. Yes, but it's too early. Yasikhulume ngento ezi-progressive. Thini into? Nibonile iZoom ID. Ukhona umuntu onenkinga nokuya kuZoom? Hi Auntie B, hi Auntie B. Yeah, kuse early yazithanga uthela ngempela. Ay. Ah we. We-NNMD sikhuluma ngoku-investa kuma-shares aka-Easy Equities lana. Manje ngisuke ngicasuke ngoba manje kuba khona izinto yabo abantu bengitshela ukuthi bazoya ku-Groove ngesikhathi fanele sihlale si-analyze ama-companies la. Umuntu ngitshela ukuthi uya ku-Groove. Ngizonitshela nje kodwa ngelinye ilanga ezinye izinto ngoba ngiyanibona ukuthi anikho right. Hey. Sawubona sisi. Hello, unjani bhuti? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaqala nokungena ku-life wakho, ngiyaqala nokukubona nje ngizokhuluma ethi ake ngibhreke ngathi sisi uyalwa lana, ulwa nabantu athi ngibhreke ngilale. Hayi bhuti angilwi mina nje ngiyakhuluma nabantu angisilasi njengoba sifundisana ukuthenga ama-shares nje. Kufanele ukuthi ngoLwesihlanu sibe nomhlangano. Manje abantu bayakhala ukuthi yindaba sibe nomhlangano ngoLwesihlanu ngoba ngoLwesihlanu busy. Onthabiseng bafuna ukuyophuza isavana. Mina ngiyabatshela ukuthi uma ufuna ukuyophuza isavana isinqumo sakho leso, ama-result akho isinqumo sakho ozosithatha. Kushuthi uzobona okubalulekile phakathi kwesavana nokuhlala uzofunda la. Sisi wami, ngiyakuzwa ngiyayidlalela ukuthi yazi sengiyasho ukuthi ubukhuluma kahle ukhuluma abantu bona ngathi okay. Le nto ama-shares awungichazele yona. Umuntu uyathanda uku-investa le bona ngathi scam. Aku-inthanethi uthi baku-invite bathi hayi do this. Why are you do this? Hey. Oh, okay-ke bhuti le ayizona-ke i-scam. Unawo uCapitec? Awunawo sisi. Unayo i-app yaka-Capitec? Yabo ngisebenzisa yona vele app. Ukungena kwi-app yakho ubone into ebhalwe ngokubovu ebhalwe Easy Equities uma ungena kwi-app. Hayi ngiyibona lezi zinto zawo lezi engisuke ngibona phesheya kwey'lwandle lezi abay'shoyo bathi ini enzani ngemali. Uya-investa bufakani uthi ngi-check-e. Ngazi nje ngikhuluma into engiyiphethe ifoni le nje. Awukuyi-check ngempela ngoba mhlambe lokho kuzokusiza mhlambe lo munye onombuzo onjengowakho ukuthi wasisiza ngempela Easy Equities wapartnerisha no-Capitec ngoba manje sekulula ukukhonvinsa umuntu, kodwa asikho isidingo sokukhonvinsa umuntu. Kufanele ku-investe umuntu othandayo, ongafuni akayeke. Ongafuni akayeke.
Hhayi ngoba singafuni sisaba lesi scam nje kungo-December nje umuntu nabaningi bengi-invite ngale nto. Yo, umbhalo onjani? Okay, kwamanye ayikho uyithola uma usungene ku-Live Better. Okay, ungena kanjani nisabseng ku-Live Better? Yini Samuel senzeni ave sinenkani, kodwa mase sithe into siyayenza into masamaZulu ngiyakutshela, kodwa ave sinenkani kunzima ukusiconvince usitshele ukuthi okunye enye into kunzima Samuel, ngeke uze usithinte-ke lapho, kodwa once into sayibamba siyibambile futhi ngeke uze kusenze lutho. Sinenkani futhi ekwenzeni soyenza futhi ngenkani sikudlule wena osikufice khona. Ngiyakutshela mina ngithi bhekani la maZulu azoba ama-millionaires, la azoba ne-portfolio 100K. Baye kuthenga iFabiano obhuti behambe beyo-investa kuma-shares akaFabiano. Akho okunye. Ya ngiyangena la ku-Live Better lana. Ubonani? Ngibona usisi ojabulayo nje lo esidizela ihhelo lo ukhamisile la. Basebhala ngezansi kwakhe kuthiwa welcome to back to. Kwathiwa-ke we improve your life better experience. We reminder of that you forget has in at bank Okay, bank better forward, spend better partner, into yeah, save better too. uyayibona? Okay, into ebhalwe ngokubovu lapho ngamagama abovu uyayibona? Hhayi ayikho sisi la kubhalwe ngamagama amnyama kuphela wathi ngivula ulife ngikukhombise la kimi Okay. ngoba nje ayi ngiyayifuna le nto ukuyenza ngezwa abantu bakhala ngey'mali but Okay, kusuka inganyamalali-ke. uyabona le ndawo ebhalwe explore la, I think la ekhoneni ka-right ngezansi ka-right wakho. Alright wami, Ya nangu yayibona le siphe nto engiyishoyo. uchazele. Sanibonani. Bhuti kunjani? Ngiyaphila njani? Kwami kanjani? Oh. Yemfowethu akithi hamba lapha impela khona kwa-explore lapha ekhoneni ezansi kwa-right. Okay, hhayi ngingenile ngiyabona u-transaction service account, fixed bani, fixed bani, tax free service, funeral, credit, credit bani, finance loan. Mase ngiphese lapho. Uyayibona yini indawo ebhalwe explore? Slow. Hayi. Eh. Ngiyayibona le lapha ezansi kwa-right wami, nawe efonini yami kwa-right, hhayi kale. Okay, ngena kuyona. Sengingenile, sengilinde yena uSpeed. Okay. Hamba Uyabona Sengingenile. phela Ngibona ungicwayile. lapha phezulu yabo, awuthi ngimtshele ekhoneni. Ngibona lapha mana phezulu kubhalwe ukuthi Capitec Connect new. ehe, Kwakukeleza new ngokubomvu. mana kukhona phezulu amalokhu kuyihloko eziwu-3 lapha. Ya, yawo lokho esuha. Angithi esokuqala uglobal, and khona uglobal phakathi nendawo uCapitec Connect, ekugcineni kube uLive Better. Uyayibona? Ngathi akasekho lo muntu. Engazi internet yakhe iyabheda ngoba uphelelwe nayilokhu njani. Une-load Kugesi, shedding. akuvele wahamba ugesi. Vele wahamba ugesi. Hhayi, mhlampe uzobuya. Ya, sithembe. Eceleni ka-Capitec Connect kwa-right. Oh, okay, gorgeous. Uyaphila-ke Siphe? It's better than yesterday. I'm better than yesterday. Hhayi, ikona lokho okufunakalayo bhuti.
Hhayi, athi ngisale sengibuza ilona amalo u-Adin Bheka lapho u-Coca-Cola lapho u-Coca-Cola yena ufola under bani njengoba ngimsesha lapha yakavile. Coca-Cola. Angithi phela lapho kwi-app yakho phela. Njengoba nje kune-app yakho. Angithi uyabona ukuthi bayakukhombisa ukuthi invest, bayakukhombisa ngama-companies ukuthi ngokwe-industry, beverages, bani bani bani, uyabona? Bengibheka khona impela lapho manje angazi ukuthi ufola under bani-ke yena. Imali. Kambe u-Coca-Cola isitokhi sase-South Africa. Siqale lapho. Hhayi ngangiqamba amanga impela. Hhayi Yona ulwazi lami alikakafiki lapho. Thami uthele u-Coca-Cola ukuyiphi lona? Ukuyiphi imakethe? Standard. Oh, okay. Thami uthele u-Coca-Cola ulaphi ngoba manje ngeke ngikwazi ukusetsha la njengoba ngibhizi ngiyapakisha la ngipakisha into yami la. Ngine-order elikhulu. Ukhona umuntu owaziyo ukuthi u-Coca-Cola ukuyiphi imakethe? Ngoba mina angikaze nje ngize ngimcabango ukumthenga. Yikho ngingamazi. Angisisebuza la. Ngidinga noma ngayimalini sisi. Noma u-10 rand, noma u-50 rand, noma u-100 rand kuya ngawe. Mhm. Noma u-200, noma u-2000. AB InBev, okay. Yeah, AB InBev. Awungene lapho phela usearch lapho akwazi ukungena efonini yakho ufundele ukuthi u-AB InBev unamaphi amakhampani ngaphansi kwakho. Standard Bank akwenzeki Standard Bank kodwa uyakwazi ukuthi-download i-app yaka-Easy Equities Mappo bese u-transfer imali. Siyokwenze njani uma engafuni ukulogina ku-my banking app? Iyakwenza-ke lokho ka-Capitec isikhathi eside kabi nje. Ikutshela ukuthi ngazi bani ifeyilile nje. Ngisho usuphakathi uzama ukuthenga isheya ibuye ikutshele ukuthi i-transaction failed, kufanele uqale phansi. Iyakwenza ngazi ufike wenze njani. Angazi noma i-connect ne-network yabo kodwa nje iyakwenza nje lokho i-app kakhulu nje futhi. Ngiye ngikubone nje nami. So mhlawumbe ngifuna ukuyoyibhekela iy'nkampani ngiyoyifuna nje. Mhlawumbe ngingena kweyimbili kweyintathu ngikhikhe out. So transferring is better. No, not really. Or wena ufuna ukuspenda isikhathi ku-Easy Equities, okay. Uma ufuna ukuspenda isikhathi ku-Easy Equities unga-download i-app yakhona. Noma ungene kwenye i-device. Like laptop kanje mina ngenze kanjalo. So ngingena yabo kwi-app ngingena mase ngiyothenga bese ngazi ukuthi ngiyothenga bani. Sengingenela ukuyothenga nje ngingalokhu ngichitha isikhathi esiningi lokhu ngihlala ngibukane ne-portfolio ngilokhu ngi-scroll ngiyi-admire, cha. Ngena nje ngiqonde le engiyakhona ngithi invest, ngikhethe imali, ngiphume. Ucela ukubuza, buza Khosi. Buza mkaKhosi. Buza. New York Stock Exchange market, so we don't have it on equities. Yes. Okay. Uyezwa-ke Siphe? Ngoba akuyona ikampani yala. Iliste kwi-New York Stock Exchange. So asikabe nayo access. NYSC. Yeah, New York Stock Exchange.
Manda, kulungile phela uma une-app. Wena ufuna uyokwenzani kanti? Wena awafuna ungena la kuCapitec ungayili ukothenga? Ufuna ukwenzani le engaka? Okay, yini wena ukhala ngoCapitec ngoba phela uCapitec uyakuvumela ukuthi uthenge. Mina into engiyibone nje inconvenience engingasangeni nje kuCapitec uma ngabe ngiyo-browser nje. Ngi-browser ama-companies. But ukungena nje ngithi invest now ngibona ukuthi okay ama-share price amalini. Right, fine. Bese ngiyangena ngithenga. Kodwa into enzima uma usuzama ukubrowse u-check-a, ukuthi stock isiperforme kanjani over a month, over maximum, over 6 months. Leyo nto nje ithatha iba slow sometimes. Hhayi njalo kodwa kuvamisile ukuthi ibe slow. Who is buying those shares when they will sell them? Or can I request? Yeah, request put. Request ungene. Hi there, hustling queen. Hello. Sikhuluma ngayo mana akhanda sikhulume ngayo shares. Kahle kahle isona itopic yethu le ngoba i-analysis siyenza ngoLwesihlanu. Kusasa sobe siprepare for uZoom ukuthi wonke umuntu ungenile uyazi ukuthi uzokwenzani ngoZoom. Asifuni ukuthi mase singena kuZoom kukhona abantu abangena egruphini bazobuza ukuthi kungenwa kanjani. Silungiselele nje kusenesikhathi ngo-8 sobe senza lokho kusasa. Ukuyilungiselela uZoom manje wonke umuntu ongenayo i-app yakaZoom ngena akajoyine akabayi-download i-app efonini yakhe. Khona nje mase ngoLwesihlanu sibe nankinga. Kunjani sisi? Ngikhona unjani sisi? Ngiyaphila, ngiyathemba ukuthi ngizwakala kahle. So ngisemgwaqeni. Ukuthi uyezwakala. Okay. Bengicela ukushare ukuthi ngiyenze njani namhlanje. Yakhumbula ngithe ngizorejistela umntana i-minor account. So mhlambi just to share i-experience nalaba abangakayenzi. Danke amaphoyisa. Okokuqala nje uma uzorejistela umntana i-minor account, the first thing kumele umrejistele i-email yakhe ngegama lakhe umntana. Right? Yeah, okay. And then thereafter uyangena ke ku easyequities.co.za. Usuyaqala ke manje uzorejistela umntana. And then uyakhetha ke ku kids khona la isho khona ukuthi individuals 18 plus, then kube khona la ithi khona kids. So uklika la ithi khona kids uso-ready njalo nge-email address yakhe kids. So after uklika that kids usuyalandela ke kuno section A okhuluma ngemininingwane yengane ukuthi nomnyaka emingaki, amagama akhe, isibongo sakhe, uhlala kuphi, i-country la azalelwe khona, i-address la hlala khona, uhlala nobani, yabo imininingwane enjalo. Phinde kube no section B la kufuneka khona ke imininingwane yakho wena umzali or i-guardian yengane ukuthi uhlala kuphi, ubani igama lakho, ID number yakho, i-address, usebenza kuphi, i-salary bracket yakho, uplan ukuthi uzosave kanjani through i-salary or khona another sort of income onayo. So ugcwalisa yonke leyo information. And then kube khona ke la kufuneka khona ama-banking details womntana. Kodwa if umntana akanayo i-bank account okwamanje, it's not a problem. You can still continue with that process. The only issue ongasukube nayo, it's when you want to withdraw for umntana, because
by the time on and of which vela ngithi asikhulumi ngoku-withdrawa manje sisakhuluma ngokuthi siya-investa ngithi sengitshela ukuthi mhlazane kulowo nyaka loyo ufuna uku-withdrawela umntana ngeke ukwazi if umntana akanayo i-bank account okusho ukuthi ekuhambeni kwesikhathi vele kumele umntana umvulele i-account under igama lakhe umntwana. So ama-details omntana afanele ameshe ama-details akwi-bank account leyo ozokuvulele yona. And then kuphinde futhi kube ne-section efuna i-declaration. So uyadeclare wena njengomzali or i-guardian yengane ukuthi uhlobene kanjani nengane. Is it your child? Is it an adopted child? And then uya-confirma futhi ukuthi ihlala kwi-address eyi-1 nomntana. So akumele ihluke i-address yakho nomntana because kukhona ne-form la ufanele ugcwalise khona uconfirma again ukuthi wena nomntana ihlala kwi-address eyi-1. Okay. And then kube khona ke nala ifuna angazi ulwazi angikwazi ukubona ama-questions no uzongitshela uma ngabe mhlawumbe khona obuza something ngalokho kuqhubekile kanti abantu bayabuza ngiboni. Khuleka ngiyaphi. So uphinde ke kube khona angizwa Hayi awukho umbuzo wamanje sisiqhubeka. okwamanje okay and then kuphinde kube khona ke ekugcineni angithi like in essence guys yonke into oyigcwalisa ngomntana uyayigcwalisa nangawo. Contact number kufanele kube ne-contact number but obviously angithi ingane like eyami no-8 years akakabi nayo ifone so ngifake inamba yami and then fake i-address yakho ufake i-address yomntana kodwa fanele ifake kube ukuthi mhlala kwi-address eyi-1 yomntana ufake i-ID number yomntana ufake i-ID number yakho and then kukhona la kufuneka khona i-confirmation yokuthi you agree wena as a guardian njengomzali wengane ukuthi whatever charges that will happen kwi-account yomntana you will carry those charges. So lapho ke sengiyacabanga lwazi ukuthi basho lama-admin fees right cabange kanjalo bengiyicabangela nje because bengiyenza ngedwa lento. So we are declare ukuthi yes any charges that will come up kwi-account wena as umzali or i-guardian yengane you will be responsible for that. And then ekugcineni khona la ufanele u-attach khona ke ama-forms. Iform econfirma i-address ukuthi lihlala kwi-address eyi-1 nomntana phinde futhi kube ne-form econfirma that very same address. Phinde ufake i-ID copy yakho. Form ngithi ka-Easy Equities uyawa-downloada ka-Easy Equities ngoba mhlawumbe omunye ngabe uthi wathathaphi. Yes, ikhona i-link khona lapho la uklikha khona and then ikutshengise lawo mafomu ofanele uwagcwalise. Mina-ke lwazi angiyithandi nje into ezongisa koma-printing shop and what not so ngoba ngina-i-PDF kwi-laptop ngiyenze yonke into kwi-laptop ngigcwalise kwi-laptop ngisayine electronically kodwa ngiya-understand ukuthi abanye abantu bangaba ne-challenge nalokho so if bane-challenge bangaya e-printing shop bayoprinta bagcwalise basayine baskene. So uskena that form econfirm ukuthi uyi-guardian yomntana, iform econfirm ukuthi i-address iyodwa, then ID copy yakho, ID copy yomntana or if umntana akakabi nayo ID, i-birth certificate yakhe nayo iyafuneka. And then uphinde futhi wena njenge-guardian yomntana ufanele uproduce i-proof of address angithi into efana ne-water and bill or whatever statement esitshengisa i-address enamagama akho. Amagama akho futhi fanele afa. Angizwa sisi. Ngithi noma incwadi yekhansela yokusho ukuthi uhlala laphi. Noma incwadi yekhansela, yes, iyafuneka i-proof of address. So musu ugcwalisile usunakho konke lokho including ama-ID copies and akukho la basho khona ukuthi kufanele kube ama-certified copies. It just says ID copy and birth certificate copy. So after that, ke usugcwalisile ke yonke into usuphethe wonke ama-copies. You need to send them to email provide you khona lapho kule it's new accounts at easyequities.co.za.
So once wa-emaila-ke lawo ma-documents uzobe usuyalinda-ke bona bakutshela ukuthi kuhamba kanjani because fanele ba-verify. So after sengi-emailile ngithole an automated email eshoyo ukuthi ama-documents wakho siwarisivile, sibhizi si-create i-account yakho, sicela usinikeze about 5 working days. We'll revert back to you within 5 working days. So ngoba lokho ngikwenze namhlanje ngisazoke ngilindeke u-5 working days. If akho lutho kwenzakalayo or angitholi email after 5 working days, I guess then I will have to phone them and follow up. Okay, normally bazo-responda kuwena before 5 working days is just i-maximum ukuze nabo bebe safe ngenxa mhlambe ye-influx yama-email angenayo. Kodwa kuzoba before lo 5 days aho. Kujwayele ukuba kanjalo Nangampela before. nangampela i-email isho kanjalo ukuthi sirisivile ama-documents but because of influx yama-emails socela usinikeze at least 5 working days to come back to you. Okay. So okusho ukuthi bazo-verify, angithi vele bayo-verify i-ID copy yami, birth certificate yomntana, address and everything. They need to verify before they create that account. So okwamanje, there's nothing that I can do from my side until they confirm ukuthi i-account yomntana isi-registered. Okay. Well done, Shes. Well done. Ngiyakubongela ukuthatha i-step esinzima kangaka thina singasithatha abantu abaningi. Yabo, action kufunakalayo lo, so I'm proud of you ukuthi uwenzile le minor account ngoba manje hayi ukuthi ayikho into osuzoyenza manje into efanele uyenze usuzobheka ukuthi angithi uzongena ukuthi uzovula i-tax free savings account vele automatically izobe si-active mase si-active i-account angithi manje wena sekufanele ukuthi uhluphe uyobheka ukuthi imaphi-ke ama-exchange traded funds ozowathenga la or yini ozoyithenga under i-tax free savings account ezophinde futhi kwenzele more money. Asithi mhlawumbe uzoqala ngo-500 kulo 500 tax free savings account ngeke umhlalise nje umsevile nje eyisigaxa nje kanje yasemali engenalo enga-investwe indawo kufanele ukuthi khona lapho under tax free uzokwazi ukuthi uphinde uthengeke khona ama-shares ama-ETFs kodwa kona wonke okwazi ukwathenga so kufanele wenze leyo research-ke manje ukuthi yiphi inkampani engingayithenga yabo. Yes. And then Mina ku-tax free savings account enye wami into engiyibonile kune-option yokuthi ufuna yes ukufaka sir. i-debit order na ukuze Yeah. ilena. Yes, kune-option uya-choose ukuthi do you want to make i-debit order ukuthi every month lena imali ithathwe kwi-account yakho iye towards investment yomntana kulowo minor account. So mina-ke I didn't choose that option for now, but I guess I can still do it at a later stage. I don't know. For now, I think ngoba ngisafunda nami ngisacocoza ngizobuye ngiyibone lezi sama-debit order. Okwamanje ngizofaka as and when ngina-extra cash as and when ngizolokhu ngithenga kanjalo. Okay. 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 Oh, and then kuma-details wakho wena guardian yomntana ningayani information fanele ufake ukuthi ushadile or awushadile yabona nje it's a bit of information but I guess into encane kanje ukhaliswa yini ukuthi married not married thinkile awuyifuni admin vele angiyifuni i-admin kodwa-ke i-equity sakuyona ehamba ngithi nami ngingena ngoba ngifuna imali yabo. I have to abide by their rules. Yeah. So yeah, I must say ukuthi honestly bekungekho lukhulu kangako on even noku-create umntana i-Gmail account futhi that one was very easy and quick to create i-Gmail account yomntana but because they can recognize from the age angithi khona la ufaka khona ukuthi umntana onangaki I think yeah and then iyasho ukuthi you as the parent you have to control the account yomntana because nakhona minor account. Yes, nakhona futhi ngoba uyenza minor account. So this means when uzobuthathela ingane ama-decisions going forward. Ingakho kufanele basivete. But otherwise it was very easy.
lwazi ngiyabonga ukusi-challenge because do you know ukuthi mina izi-equity singaregister ngo-2020 ngaphinde ngahlala ngangenza lutho, ngangayenza research, ngangayenza lutho, ngayibukela nje. Kodwa ngididekile futhi ukuthi kungabe kwenziwa njani, yabo. But the day I came across akunalutho ukuthi wayazi ngo-2020 kwakuyindlela la kwakuseyiphathi yakho, mhlambe kube waqala wa-investa ngo-2020, mhlambe still wawuzoba ku-same position, mhlambe ngoba wawusazi wawuzokwenza ama-mistakes kakhulu ngoba wawuzobe ungazi, mhlambe u-investe kuma-companies a-wrong. So ithemba i-process ukuthi yonke into eyenzakalayo manje yenzeka ngesikhathi esi-right, so it's fine. Imagine manje if ungene kulela ungakazi ube-exposed ku-equity yini yona le ngiyazi nani ngiyazi, yabo. But ngoba bese umazi i-equity, that's why sila namhlanje, yabo. Futhi ngibonga kakhulu kuwena sisi nesineke, ave unesineke welwazi, because uthola same questions every day and you know what, you are so patient, uyaphendula nani nani. Ngiyabonga sisi isineke sakho, usikhuthazile nathi, ingakho nami once sengi-right sengizofundisa nabanye-ke ukuthi guys nakho kwenziwa kanje kanje, ukuthi nje okwamanje ngisafunda kodwa I'm happy nge-progress. Angisoli nje ukujoyina lama-live every day, I'm gaining a lot. Into enhle leyo mntakababa, ngiyabonga nami, ngiyabonga ukuthi at least khona abantu bazobona ukuthi hayi akusona i-scam lesi. U-Die Hustling Queen uthi uyabonga nge-info nayo uzoyenzela ingane yakhe futhi. Yes, I know. Asikuzelane kahle bafethu, yabona nje indlela ochaze ngayo, ngazo sifanele senze i-podcast nawe ngendlela ochaza kahle ngayo. kodwa nje ngiyazi ukhona oshoyo ukuthi akuyena umZulu lo okhulumayo. Yebo, angiyena umZulu, umTswana, kodwa nje ngiyasizama isiZulu. Yanazi phela ngiseka nje, ngiyathanda ukuthi lo uyamuzwa nje ukuthi akuyena umZulu. Siphe, yebo, yonke le nto yenzeka izi-equities, siphe, yonke le nto yenziwa ka-izi-equities. How much do you need to start and do you have to pay every month? Cha, Shelby, awukhokhi inyanga nenyanga, uzifaka nje leyo mali oyibona unayo, yabo. Sekuzoba kuwena-ke, ngithi manje njengoba uqala u-investa sewuzokwazi ukuthi imali yakho usuyayibala manje, usuzoyeka ukuthi hhayi ushintsho wami sengizobona ngizohamba ukuthi ngothenga iskibha noma ngenzani. Sekufanele uyihlele imali yakho ukuthi le yedingo zami, le yezinto ngengikwazi ukuphila ngaphandle kwazo, le yama-investment, le, yabo. Wena uzoyihlelela wena ngokwakho ukuthi ufuna ukubeka malini, kodwa kungabi imali ozoyixakekela uzothi ufuna ukophinda uyithathe mhlambe next month or next year. Kube imali owazi ukuthi uzoyibeka for long term. Bengithi bengisathi ngisho kanjalo sisi ukuthi asihlale asikhumbuzaneni bafethu ukuthi le mali la akuyona imali oyifaka namhlanje mese after 6 months usufuna ukuyi-withdrawa. Sinikeze at least 5 years, uyayifaka ukhohlwe nje yona. Sinikeze nje at least noma 5 years nje ubone ukuthi ukwenzakalani, singaxakekeli kuyona, singaboni Thathiseng, singamdabukela uThathiseng. Thathiseng, uThathiseng ngihamba yongcozula kwi-investment, uThathiseng, hayi. Uthi silaphe kodwa yazi ukuthi indaba uThathiseng enza kanjani, ngoba mhlambe abazali bakhe abantu abadala kunaye wethiwa ukuthi awuyahamba uyocozula ku-investment benze wongazi, that's why kanjalo. Yebo. Bafethu ngiyacela ukuthi ingane zethu, let us invest for our kids. Abanye bethu ngebhadi abazali bethu abasishiyelanga lutho nje emhlabeni, so exactly. angifuni ukuthi umntanami a-experience le mpilo engiyi-experiencile. I will try by all means possible ukuthi ngiyakhele ingane yami ikusasa eli-right, something that I couldn't get mina my own parents. Yes, sished ngale ndlela osho ngayo, kusasa kungatholakala ukuthi thina lento esiyenzayo abantwana bethu bangavula amakhampani baqhashe abantu. Yebo, injalo sisi.
Yebo, Mm. yebo. Because sicale isasuka lento ungitshele ama-twins manje uma eno-10 years ngibabekela imali bayothi mabafika kule age enguyo mina bayobe sebanamalini mangabe sibathengela ama-shares bayobe sebanemali and then bayahlanganisa nowakho bavula i-group bayahlanganisa bathenga ikhampani and then benze ikhampani that salary bazochasha abantu kuzokwenzeka imali siyekele ukulinda abantu bangaphandle bazosivulela amakhampani ujikela ngapha eNigerian ujikela ngapha ikula ujikela ngapha uyazi thina asinalutho Hey, kodwa yithi sisi. sisebenzayo la thina sisebenza labantu so if siyenza kanje sizokwazi ukuthi abantwana bethu sikwazi ukuthi bakwazi ukuvula amakhampani bakwazi ukuba ne-income nabo bazokhula bafundisa baba abantwana ukuthi imali akuyona yokuthi ifuneka iyothenga imali iyabekwa bese ke ngaleso sikhathi iyathatha iyothenga Futhi Hey, mina mina ngiyafisa ukuthi ingane zethu ayikhule zingayazi i-black tax guys. I-black tax ayigcine kuthina. Angifuni nje umntana wami in 20 years time ekhale nge-black tax le ngikhala ngayo manje nami. Yabo. So asibeni focused. Let us do this with a plan, with a goal. Let us remain focused. Uyabona nje futhi indaba yama-shares guys, it depends ukuthi i-company performance ye-company injani. If you see ukuthi i-company ayiperformi namhlanje, don't panic. Guys, don't panic. That is why sithi at least u5 years. Ngizinikeze nje u5 years ubone ukuthi i-growth ye-company kwenzakalani, i-performance ye-company kwenzakalani. Singasheshi ukuba negative. Ukuthi ngithenga izolo namhlanje isidrophile i-graph. Asingayifrustrate nje nge-graph bafethu. Nokuthi-ke uyabuza la ubhuti uMlondi ukuthi-ke na le akhawunti le esikhuluma ngayo namhlanje siyenza under le i-akhawunti yethu. Cha Mlondi, ufanele ukuthi uma usuvula le akhawunti akuthi wena usuvele yakho kube ngathi uvula entsha kodwa umahluko wena usuke wazi ukuthi uvule i-minor account uzokhetha phela lapha ngithi wena wakhetha u-individual manje uma usuwenza le uzokhetha u-kid bese mase uwenza le account fanele ube ingane usuyi-create-elile i-email yayo ngoba nje ngithi nawe wafaka i-email yakho nayo ingane yakho yi-create-ele i-email kuqala before uyongena i-email yengane ezokwazi ukuthi iyifake kube ngathi u-create i-account entsha. Enye into lwazi ngicela uku-eda lapho urejistela umntana khona vele la ifuna i-referral code so wena njengomzali ngoba usunayo vele i-referral code usufake yakho angithi nawe usunayo i-account urejistile Ufunakale yakho vele. wathole yakho yes ufunakale yakho yes. Okay ngicela ukubuza lana uma maybe mhlambe angithi mina angifake ama-shares athi mhlambe uyakwazi ukuthenga nge-20 rand and then mina ngifuna ukufaka u100 rand every month kuyakhonakala? Uyabona-ke mawuthi angithi uzokhetha lelo share ozolithenga nithabisenge asithi mhlawumbe uthenga u-Purple Group mawusuthi buy lapha ezansi uzoba ne-option bazokunika i-option ukuthi recurring usho usofuna ukuthi ulokhu ufaka leyo mali njalo ngenyanga bese uyakhetha recurring kusho recurring ukuthi uzolokhu uthenga njalo ngenyanga nenyanga or once off so uzokhetha wena. Okay uJoy yabuza ukuthi na I missed everything so how do we get easy equities from Capitec and what should I buy? Okay Joy, Judah, ngoLwesihlanu sizobe sidiscuss ukuthi sikhetha kanjani ama-companies to avoid le question ukuthi what should you buy ngoba ukuthenga kwakho fanele ukutshele ama-financials e-company emva kokuthi usu-analyzile. Nomunye umbuzo kade ubuza I think it's when they're hustling khona ukuthi wazi ngani ukuthi i-company ipay ama-dividend. Ama-dividend okuqala kukhokhwa yinkampani uma enze i-profits. Okay ingenzeka inkampani ithembisa ukuthi izokhokha ama-dividend kodwa mayingayenzanga i-profit izobe inikhokhela ngani izobe ithathe leyo mali to give to ama-investors yabo. I was asking for someone okay inside the WhatsApp group ne
Oh, okay, no Oh, problem. I'm Yeah, actually I looking wrote here. under there that I'm asking for someone inside the group. She just asked that question on a group right away. So I copy and paste and send it to this side Okay. because she said she Okay, don't kodwa have the na-Friday data. masisesenza i-analysis sofunda kabanzi ukuthi uyakwazi ubona ukuthi i-dividend yield malini for ikhampani nekhampani. Kodwa ukuthi i-dividend yield yini i-calculate kanjani sazongena kulokho. Ikhona kodwa ividiyo engayenza yama-dividend la kulamavidiyo ala ka-TikTok. So Joy Okay. Judah, okay. And another thing, you know Mm, why I came live today, ne? Is because of Ntabi saying today I was helping her to register and everything. Today she was coming. She said I must ask for apology for whatsoever she did. She's so sorry. Kubani? Untabi So saying she's there. no, guys, hayi man. She was namhlanje mina offended bekufanele yesterday. ngisuke namhlanje benginosuku Hayi suke olukhulu zihlala. You see, from oh, yiko A. lokhu she was bungatholakali offended efonini. and she was Ngibathe scared that ngenza we were going i-conference to calling. remove Yimi her. no Hustling Queen ngifonela nawe awutholakali. Okay, ngicela ukubuza lana kulama referral code ne. If angisho ulona Hustling Queen ungiphe i-referral code and then nami banginikeze eyami. So if ngiyo-registera umntwana kuzofakwa yiphi i-referral code? Yakho. Le yakho. Eyakho phela umntanakho angithi. Yes. Oh, so yena angeke abe Eyakho si. Uzoba naye yakhe naye. uzoba neyakhe naye. Oh. Okay. Yeah. Hey, nginochwepheshe la eceleni kwami. Hey, uye wangidownloadela equities athi mama ngiyazazi lezi. Hey. Ngiyabonga Okay. wachwepheshe. Hey, nangu uchwepheshe. Uya kanye lo la isithombeni. Okay. Nanguzenzele ebuza ukuthi kena izikhwethi akadingi yini ama-FICA documents esimeni sengane njengoba ufakela ingane ama-FICA document. Ngingawuphendula ke lo mbuzo ukuthi uzenzele ngithi njengoba ubhalisa nje kwayimanje wena uma uvula i-akhawunti yakho manje ka-Ezequities awusadingi ukusubmit ama-FICA document ngale ndlela esakwenziwa ngayo kudala. Mina ngangisavula wawuhambisa yonke into. Manje sebe-linked ne-system yaka-Home Affairs ukusebenzisa through i-ID number yakho for FICA purposes. Kodwa basayifuna-ke i-proof of residence for ingane just to prove ukuthi iyafana yini nale-address eniyiprovayidile njengomzali wayo. Nelona angisho bengisazama ukurejistara ngivule i-account but ngikhonile namhlanje. Are you aware? Hello, dear. You're not on mute. Is it you? Somebody's not on mute. And manje ulwazi yakhuluma nayo yakhuluma umuntu. Okay. But otherwise, honestly, it's not difficult, guys, ukuvula i-minor account. It's really not difficult. You just follow the steps. Ngicela ukubuza systems. Angisho uthi i-Home Affairs i-link nelona ne-Easy Equity. Asithi maybe mhlawumbe mina or maybe mhlambe ingane le engiyenzele i-account se inemali inengi and then mention akwenzakalani. Angithi phela njengoba angithi wena njengoba une-account kuyimanje nje fanele ukuthi uyabuza i-beneficiary ku-profile yakho ukuze izibe complete. Uyabuza ukuthi ubani i-beneficiary oyi-nominate-ayo. Okay. Ayizange ifike kulo option. That's why ngibuza. Okay, shuthi i-profile yakho ikho complete safanele ukuthi ungene nje ku-profile yakho uyofaka zonke izinto. Ama-bank account wakho wena usuwafakile? Ama-bank account ngifakile nama-address nama-status yonke into net into engazange ibele i-tax cha ngiyifakanga i-tax ayingifakanga nge-option leyo. Then ayikho complete ke i-profile yakho sis, kumele ubuyele kuyona i-profile. Okay, i-tax number ile emsebenzini abanokunginikeza yona i-tax clearance certificate yesami. SARS.
Yes, yes. SARS. Oh, fanele ngisebenzise Yes. yona. Yes, Oh, iyafuneka. okay. All right. Ay ngizobuyela-ke. Cause la ngefoni ayingeni kahle and bengihlupha nakwi-system emsebenzini but ngizozama futhi. Okay. Nokubuyela kwi-profile yakho sisi khona uzoyiqedelela. Okay. No, Hayi the mina only ngiyabonga. problem is that she was using computer, and through the computer it wasn't easy for her side because she was at work at the moment. I tried to talk to her ukuthi asebenzise i-phone so that she will know what she's doing at the moment, because of ma asebenzisa i-computer yena bengayiboni kahle ukuthi ma sithi angene lapha wenza njani. Okay. So kulula Because uku-assist umuntu osebenzisa ifoni nawe uma usebenzisa ifoni ya uqinisile ngoba nibona i-screen indlela efanayo. Yes. Because Yeah. i-screen lesiphumayo ko-computer is not the same one as the one that is coming on a phone. Uthi what happens if ungenayo i-text number? Kwabantu abarejiste manje recently uyakwazi ukuqhubeka uma ungenayo i-text number? Mina ingifunile i-text number. I had to put it in there to complete i-profile yakho. Yeah, kodwa vele ke phela Well, if lento you don't have platform it, yabantu you can register i-text number through e-filling. Kufanele ukuthi ube ne-ID, proof of address, none. Yeah, kuphela ubasendele khona lokho. online kwa-SARS. Online on SARS, yes. E-filling, yes, SARS. Sisasling awuzwakali kahle sisi. Angisakuzwanga okunye mina. Okay, uthi usisi I-earpiece ayikho good, iseduzane. I-sound yakhe isekudeni. Okay, uthi usisi uma ngabe ufuna ukuregister for i-tax, you can do it online ku-e-filing. Uyangena kwi-website yaka-SARS and then bazofuna i-ID number yakho so that you can register for tax. Kakhulu. Proof of address. Ne-proof of address. Ngicoshile ngafunda ama-terms ngiyawazi. Okay, akunenkinga ngoba mina vele i-tax clearance certificate nginayo. Okay. Ngithabisenga kodwa ngikwazile ukuyivula i-account noma ubungakayifakanga ngithi i-tax reference number ngithi. Yes, ngiyivulile but noma ke ingakapheleli ingafikanga kulawo ma-option lawo. Angisho manje ngibuzele ekutheni ngoba sengifuna ukuvula lelo mnikazi ongimikise kwa-Easy Equity. Okay, ngicela ukuchaza la kancane-ke ngane zakwethu ukuthi i-income tax reference number kahle kahle ungayi-create i-account ungayifaka uma ungenayo khona uzobe uyi-aplayela kwa-e-filing or uya ka-SARS uma kuthi kuseduzane. Isebenza uma ngabe sewudayisa ama-shares akho. Angithi uma ususudayisa-ke phela ukhona i-tax o-charge-wa yona for income yama-shares wakho. Sazokhuluma ngayo ukuthi i-percentage yakhona malini. Khona uzokwazi ukuthi okay, uma ngabe i-stock sami mhlambe ngithenge ngo-R100, sakhula sawu-R200, kusho ukuthi ngenze u-R100. Kodwa kulo R100 ozowuthola oyi-profit yami ngizotaxwa malini. Sazokwenza nje isibalo ngalokho later on ngoba kwamanje sikaka-focus lapho. Kubalulekile uma ngeke uzokwazi ukudayisa kunganayo i-income tax. So noma unga-apply-a ufake usayine up kodwa uzazi ukuthi umsebenzi ofanele uwenze ukuthi uyi-applyele. Akukho nzima ukuyithola as long as une-ID ne-proof of residence uyenza online efonini. Okay, noma wenze i-tax free sis. Noma wenze ini? I-tax free. I-account nje ukuvula i-account. Angithi i-tax free vele usuyenza ngaphansi kwe-account ku-main account. Uma usavula nje usavula Easy Equities usa-create i-profile yakho uyayidinga lapho.
Yonke into ozobe Oh. usuyenza-ke vele uzosebenzisa vele i-income tax reference number eyodwa, noma ngabe udayisa ama-shares ase-Australia, noma udayisa wase-US, noma udayisa wala e-South Africa, noma kwi-tax free savings account. Yonke into yenzeka under leyo income tax reference number yakho eyodwa. Okay, and enye into sis Hustling uthe bakunikeza i-R50 free, ne? So Yes. namanje isengakangeni, angazi or mhlambe ukuthi ngoba i-profile yami ayikakapheleli. Ngiyayithanda imali. Yazi Ngiyayithanda ngiyayithanda imali ngoba ngithe ngiyathenga mina ngeyami yalo kuyi-pick up sigcine siyiyekela. Usisi wathi maybe mhlambe kwenza ukuthi isengaka-reflect leya ibona kuna 00 cause nabe ngithi ngithenga ngeyami kwi-account yami kwi-Capitec. No, guys, you know what she was doing? She wanted to transfer from her Capitec to Easy Equities. So the problem is that when she logged in that side, it was refusing. I don't know why. Because I tried to communicate and do video call with her, but I was not seeing anything wrong about her profile and everything, because I was telling her where to edit everything that we wanted to edit. But Okay. I told you, Ntabi, saying that you have to try again to log in using your Capitec app. I did sis manje ngabo 7 ngitryile, that is why Isala ngibuza this namanje. question. Isala Isala namanje, namanje. but since ngingene kuyilona angakayitry. Cela ukuthi uyizame futhi. Okay-ke sisesendabeni ya-Easy-Money. U-Easy-Money akuyona imali ozokwazi ukuthi withdraw-we. Njengoba wenza ama-transaction asisimanje usuyathenga ama-shares. Lama-fees abebezoku-charge-a wona bazongcuzula kuyo lo Easy-Money. Yebo? Kodwa futhi ayizu-reflecta immediately. Nami ngalinda mhlambe yaze yaphela inyanga ngingayiboni i-Easy-Money ngoba isebenza la kufanele bayi-process based on ama-referrals, kwenza ukuthi okay umuntu ba-update i-status. I think leyo nto bayenza manual. I don't think yenziwa yi-system. I think bayenza manual ngoba bayabona ukuthi okay nayi profile kaNomo unama-referrals amangaka asiqalele u-investor base bayayi-approve-ke maybe ukuthi okay siyam-approve for lo R50 Easy-Money, R50 Easy-Money based on i-profile activity yomuntu engumreferile, yabo. So akuyona imali efika immediately ofanele ukuthi uyijahe. Nomusa khona futhi enye into engiyibonile mangivula i-minor account. It looks like it's only for South African citizens, right? Yes. Yes, it's only for South African citizens. Kodwa i-tax free iya-accommodate nama non South South Africans African. only. Right. Uzenzele sejahe Okay, nje kukhona okunye guys before ngiphuma. Ngithe mina uzongithola khona because I'm already there in a Zoom. No. I'm already on Friday, guys. I'm waiting for you. Oh, okay. Seni ready for Friday. Seni now Zoom app. Hayi mina ngirede silonke kungekho kube ne-load shedding. Ngiyokhala isimaye baboma ngaba ne-load shedding. Ngiyokhala sikanandi. Mina ngilinde Uyayithola kwi-link mhlambe mase record. Hayi angazi-ke ukuthi mangabe maybe mhlambe bekuyi-Zoom and then wangakhona ukuba khona ukhona ukuyi-access iba ne-video. Ngiyacabanga ukuthi sizokwazi ukuba nayo i-recording kodwa musukuprepare i-groove ngaleyo mbuzo. Hayi ngiyabuza ngisho i-load shedding into ekhona. Nangazi ukuthi Friday izobe inini. Ushilo wathi ngizohamba ngiyophuza isavana. Ngifuna ukuyophuza kahle isavana and then bese ngiyazi ukuthi uma ngibuya ngizothola ningishiyele i-link.
Hayi ngiyadlala ngiphuzi mina. Angiphuzi. Hayi. Okay, hayi thina si-ready ke. Yo guys ngintshele nizolo bengine-stress singiyazi mani lokhu nikhuluma bengifila ukuthi kwangazuthi ngathi ngavala le live bengitshela uHustling Queen ngithi yo yazi into bebayikhuluma izolo and ngapha unomsu uyasho naye ukuthi uzongibhlokha nakwilole ngathi uJehova angibeza labantu ukuthi bathini ngoba angiyenzanga lento ekufanele ngiyenze step sokuqala nje kufanele ngisilandele angisenzanga siyangihlula ikhompyutha yenza udoti kanti iyala bengivule ngelona ngeFirefox mina kanti ifuna iChrome beyifuna iChrome beyingafuni iFirefox mina vele kaningi emsebenzini ngisebenzisa iFirefox yathi nje kuphi la njengoba ngize ngadropa ngathi mina nomsa ithi ngidrope ngizabuya ngufonele loku ayinakhunje ayihambi kanti iFirefox ifuna iChrome so thina sibonga unomsa because of if yena izola ngashangi ukuthi uzokubloka you were not going to be motivated or to go for it today ungeke uyazi ukuthi today vele wena is a forced ukuthi wena uyenze lento kanti bengiqalile-ke nedi ukuthi nje beyingihlula beyingafuni lokuhamba kwifoni bekukudala nginayo mina i-app ye-Easy Equities yadownloadwa yilo mntwana so wayekade angazenza ezinye izinto naye wathi mama kufuneka i-Easy Equities bazokwazi ukubhadala so manje ngisho uyadownloada yonke lento la efonini yami manje mase kufanele ngiregisterele lento lo kwaba kukuthi angikhona angisho ngibona ngathi ifoni izongipha ispace esincane ithi ngingene kwi-system emsebenzini ngathi ithi ngingene kwi-system mangena kwi-system ayifuni ku-Firefox ifuna iChrome namhlanje ngathi awuthi ngingene kwi-Chrome ngibona uyavele yathi gqo yo azange ngijabule kangaka ngathi Hustling Queen nazo ziyapopa sichubeke wathi uthi uyakhuluma ngathi yazini asike sime-ke ngokuningi yima asenze lento siyicede sayenza sayiceda yaze yanginikeza ilona ngamscreenshotela ngamkhombisa yaba yonke into ebile bengisebenza naye nge-WhatsApp call ngimkhombise nge-WhatsApp call yabona hayi yona siyenzile shem siyenzile kuzobe kule live for 2 weeks akukho action owenzile awudownloadile app awuna profile kahle phela wena usubuyisele emuva sesoyeka phela futhi manje create manje umuntu sesomrefer le back siyaqhubeka manje yabo siya advance kanjani next week nje imagine ukukhuluma ngazo kuyenzeka yazi kwesinye isikhathi njengoba like njengoba ngisho mina bengihlulwa ukuthi ayifuni ukupick up ngale and omunye uthola ukuthi mangabe sekufanele ayenze ayithola indlela eright yokuthi ayenze kube nama load shedding or mhlawumbe adisturb okunye ayihlale lo 2 weeks 3 weeks abe nezinto kungasukuthi excuse emphazamisayo isimo ithuba uyabona isimo phambili ngeke phela silokhu sincela ingcenzo nje usiyovala fanele sibuye sidle phela nama-solids manje sivele phambili ngeke safice yazi mashezi yakaza size sumlalele yazi nje ave nikhuluma nina mara ngisho akufanele angashiya abantu noma kungasingcence kufanele angashiya abanye abantu ngoba bona bangakwazi ukwenza izinto angisho silana nje ngoba sizoncedisana ukuthi sonke sithole ulwazi singene kuma-live nje ngoba nathi sasizwa sanibonani yebo sawubona sisi kuma-like yami ngale egroup e-comment section sizobonana ke ngibonga ithuba lokuthi ngingene kade ngilindile sorry mashezi sorry okay hayi it's fine yes ngibonga nje ukuthi ngithole lethuba lokuthi ngingene lana ngithole le link mina invite izolo bengiqala ukuyibona so I was interested ngihlalile nje ngabuka bengisaduma upotiyana ukuthi kwenzakalani and namhlanje usisibani Shezi Nthabiseng lo kade sithatha through ukuthi kwenzakalani ngicabanga ukuthi nami yes
Ngicabanga ukuthi nami kusasa or before I sleep sengazi ukuthi ngizoqalaphi kahle kahle ngoba nami le life ingifikele nje ngingazi nokuthi kwenzakalani. Kanti ngi-interested ukuthi nami ngibekele iy'ngane zami something nje, yayibona? So izolo ngibukile ngangasho lutho, nanamhlanje ngathula ngangasho lutho, but I think namhlanje ngine-idea yokuthi fanele ngiye kwi-Capitec account yami ngiyocofa laphaya ngibone ukuthi kwenzakalani, ngithathile amanye ama-instructions yovula i-minor account, then I will take it from there. Then ngisacela uku-edwa kwi-WhatsApp group khona ngizobuza, and Friday ngizoba ready ngayo yonke into. Ya, ngiyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi i-platform enhle kakhulu lena ezosiza not only us as ladies, wonke umuntu. Kade sazama uku-investa, maybe umuntu mangase ashiye history yakhe, yeyi kungayenye indaba, but-ke ngicabanga ukuthi lena ngibona sengathi like ayifihli izinto ayifihli, yonke into yenziwa, yabo, like yonke into isobala. Ngizobe ngizenzela ngendlela yami, ngiyabuza, ngiyangicathulisa and so forth and so forth. So ngibonga ithuba, ngibonga futhi nolwazi, abantu abanolwazi ukuthi basicathulise ukuze sifike lana. Ngicela ningasipheleli umoya, ngizobe ngiqala nje ukuzenzela into ekanje, noma bengizama uku-investa somewhere imali zami ngingayitholi, but la I'm hoping ukuthi ngelinye ilanga nami abantwana bami bayothola something, kuyoba khona umehluko ngokuthi ngingene kule life. Angazi nokuthi ngiyithole kanjani, noma was just browsing through nje i-TikTok then ngayithola. So ngiyabonga kakhulu. Siyabonga ama-shares, siyabonga kakhulu ngamazwi wakho. So-ke nje mhlambe ukuphendula mhlambe izinto, imibuzo yakho ngokuyikhumbula nokubuka kuma-comments mhlambe abantu abasha abafikayo. Easy equities uyazenzela wena njengoba usubambile. Yes, easy equities ukwazi uku-investa from 10 rand noma ingamalini onayo, kodwa ngabe iy'mali ozibekela okubalulekile. Kusasa ntambama kukhona i-group enye engi-create-ile. Uma ufuna ukungena egruphini uzojoyina, khona i-link kwi-bio la kule profile le la ku-TikTok. Uma uhluleka ukungena kuleyo group, ngizobhala inamba yami manje la. Uma ususenda ucelule ukufaka egruphini, ungangibingeleli iy'ngane zakwethu. Ngiyazi ukuthi thina si-polite njengamaZulu, Nkosi yami, siyahlonipha, kodwa nje ungabingeleli vele uthi nje cela ukufaka egruphini yoka Equities, khona ngizokwazi ngoba ngiyadayisa nama-products. So uthola ukuthi mhlawumbe ama-customer most of the time ama-customer ayathanda ukubingelela, kodwa umuntu ugcine esengenile endabeni ngoba most abantu besilisa. So uvele usho kanjalo kule namba yami. Uma ukuthi uyahluleka ukungena kwi-link le ela kwi-bio. Kusasa futhi from 7 to 8 njengoba kulesine, sobe sikwi-group call, kwi-call ku-WhatsApp nabantu abahlulekayo ukungena or ukunavigate, ngoba khona abantu abahluleka like isingisi lesi esibhalwe lapho. Uthole ukuthi mhlawumbe umuntu ufaka i-username, kuthiwe leyo username is already taken, umuntu engabe sazi ukuthi enzenjani. So sobe sine-hour lelo lokusizana. Mhlawumbe ungajoyina lapho uma ukuthi uyahluleka, but uma ukuthi u-capable ukuthi ungazenzela wena ungene manje ujoyine, vele ungene uwenze kwi-app udownload-e. Into ebalulekile uma uzozenzela manje, uma usu-create i-account yakho, uma uno-Capitec ungayi-download i-app yaka-Easy Equities ngoba vele ikhona phakathi kwi-app yaka-Capitec, kodwa uzohamba uye ku-Google wakho u-create, uthi utype Easy Equities, bazokukhombisa sign up. When uya-sign up ngoba umusha, create the same account like u-create o-Facebook nobani bani, wonke lama-account esiwa-create ey'ndaweni. Usebenzise i-email address yakho, bazokubuza ukuthi yini i-username yakho ofuna uyi-create. Ungayenza kube igama lakho nesibongo, kube i-one word. Bese ukwenza i-password yakho, fanele i-password yakho ibe ne-capital letter, kodwa maximum kube 8 characters. Uthi inhlamvu eziwu-8 ufake nenamba noma i-special character o-8 nobani bani ukuze bazoyi-approve, kodwa nje lokho kulula-ke. Bese i-referral code into ebalulekile, fanele uyifake i-referral code. So
abantu bayabhala ama-referral code. So nomunye nani mangabe nilalele ama-comments bazobhala ama-referral code abantu. Wena mase ususayina up sekubuza i-referral code ngoba kuthiwa i-optional, ungabi selfish, uyiyeke uyibhale ngoba nawe uzobhenefitha ngaleyo, naye kade ayi-hustling queen. Uyi-screenshot noma uyibhale phansi bese uyakwazi ukuthi ufake yona leyo referral code. Nawe mase usunayo eyakho uzobuya uzositshela nawe eyakho i-referral code, khona nabanye bazoyisebenzisa ngoba uthola u-R50 ozokwazi ukuthi ukusize kuma-fees uma usuthenga ama-shares wakho mase i-active ilona i-account yakho. Nokuthi-ke ama-shares njengoba kufana nokuvulela i-minor account nje, qala ngawo kwamanje kuzoba lula vele yakho i-profile uzokwazi ukuyenza uyiqede namhlanje ngoba azikho into ey'ningi. Ufika verification bazokuverifya nge-ID yakho elinked kwi-system yakwa-Home Affairs already, so azikho iy'nto ey'ningi. Bese-ke mhlambe kusasa usungenza ku-minor account kodwa noma ungamu-navigate nayo ngoba udinga vele ube nayo nawo i-number lo ofakwe u-hustling queen ngoba uyafunakala kwi-account le uma usu-create-ele ingane yakho. Kodwa mhlawumbe ungaqala uyi-create-ele i-email uma ukuthi ayinayo i-email ngoba njengoba nawe usayine up nge-email, nayo kuzofanele ukuthi uyifakele i-email address yayo. Mhlawumbe ungaqala ngalokho nje namhlanje sisi. Okay, ngiyabonga kakhulu. Okay. Okay. Ngisacela uku-add something Okay. Nomusa. Ngizwela Khona ka-Capitec ngibone kwenye indawo, angithi phela ngoba umuntu uyafunda ngiyacofa lapho nalapho nalapho, so khona la ngibone khona ukuthi uma ngabe ustruglisha, there's a number and an email address la ungathumela khona whatever ukuthi ngicela usizo nani. Sengisho lokuthi phela uthola ukuthi kwesinye isikhathi mhlawumbe ubhizi nawe, especially emini, yabo. So umuntu angathi sengilinde uNomusa ezongiphendula, nathi nje asifakeni effort nathi because ikhona inamba khona lapho ku-Capitec app khona Easy Equities. There's a number that you can call. There's also an email address la ungathumela khona i-query yakho, uyabo, just ukuthi nathi sibe-developed, singabe sesilinda i-group ngaso sonke isikhathi. Ezinye izinto nje nathi let's put an effort ukuthi sifunde, yabo. How do I get a referral code? Have an app already but don't know how to start investing. Okay, lihle work. Masune app already uzovele wena uthi view i-profile yakho bazokhombisa i-number eqala iyona iyona code yakho leyo. Iyona code yakho. Khona umuntu oshodayo, ubani umuntu oshodayo? Foxtrot. Abangenile namhlanje, no-Foxtrot abangenile, babhizi. Ngathi bayabonisa namhlanje ngathi khona osisiboda kule live. Khona osisiboda kule live namhlanje. Kodwa-ke into enhle leyo ukuthi yabo sifunde ngakho ngoba ave thina sisalela, yazi ukuthi thina abantu besifazane khona into eyingidida ukuthi abantu bacabanga ukuthi thina siyakwazi ukumanage imali, kodwa masubheka kahle kahle abantu ababa nobuchule ey'ntweni uma kuze ey'ntweni zey'mali, abantu besilisa thina siyakwazi ukumeneja, sikhande iy'kweletu, simeneje ngey'kweletu. Yeah. Kuye-ke kodwa-ke abantu aba-reckless-ke bakhona nabantu besilisa shame abangazi lutho nje, abangazi twa, esize sibe ngcono nabo. Mina ngiye ngithanda ukuthi abantu besilisa ibona abantu umuntu uma egxilile entweni uyagxila kuyona, ayazi futhi perfectly. How old are you? Ubukeka una-24 years. Ha, ngidala kabi mina, ngangibona noma nakhu ngizama ukubamba i-age ngekhathi. Ne-filter yaka-TikTok. Ha, masungibona in real life, ngomunye ugogo kabi. Hey. Ngimdala, ngina-35 years. Yes, siyabonga lihle.
Ku-right mangabe bekhona abantu, so as long as abantu bezokwazi ukuthi i-spread, ngoba angithi ngesikhathi Thabiseng abanye abantu betshela abanye abantu nawe mhlawumbe bazofundisa mhlawumbe 100 more, kusho ukuthi sinama-investors afudayo. So it's a good thing, ku-right impela abantu abayenze. Futhi mina bengingafisa ukuthi yenziwe ngey'limi ey'hlukahlukene ukuze wonke umuntu ezo-accommodateka, ngoba abaningi abantu abanayo imali kodwa bavaleleka ngaphandle ngenxa ye-language barrier. Yikho mina ngidisayide ukuthi sikhulume ngesiZulu. Ugesi Okay. Okay, so hambile lwazi ngicela ukuphuma mina, I think sengi-right. Inikeze nabanye i-chance. plus ngu-15%-ke nje. Yazi nje ugesi awuna-timing bafe, yazi. Ugesi nje e-South Africa siphila kanzima ugesi. yazi. Azi banesicelo. Umuntu usephila nje ngama-power bank nje, yini nje le mpilo esiyiphilayo la e-South Africa. Hayi bafethu. Hayi bona Thabiseng, kufanele ukuthi ufunde. Thank you, unjani? Ngiyaphila ninjani? Ukhona. Ngiyaphila nami. Ngiyabonga ukungena. Nginenkinga la ya Easy Equity. Ngayi-download i-app yalokhu ithi ene angiqedile ukwenza i-profile, ngilo ngibuyela kuyona but angiyiboni into e-wrong engiyifakile. Konke kubukeka ku-right ngendlela okufanele ngifake ngayo. So Imeseji ithini? Ngoba imeseji le ebovu eshoyo ukuthi yini e-wrong kahle. Babhala ukuthini lapho? ithi ifuna ufika. It's fika, yeah. Wawuyenze nini? Wawudownloade nini? Wawuqale nini ukujoyina? Few months back, I think maybe 3 months back. Then yangalokhu ingangibuyiseli impendulo, iblokhu ngangibuyisela impendulo. And ngase ngithi namhlanje ake ngenze ngale ndlela engibone wenza ngayo yaka Capitec. Then ngangena ku Capitec. So mase ngithi ngibuyela kuleya sengifica angisakwazi ukungena kuyona, ngazi noma mhlambe kufanele ngibe neyodwa na. Hey, angazi-ke lapho dadewethu, mina benginawo omabili kodwa emafonini ahlukene, ngingene ku-Capitec uma ngiyothenga, ngingene ngalama ngabe ngibrowse. Kodwa manje angisangeni ngoba ngimoshela i-space ngoba ngidinga ukushutha iy'thombe lana. Okay. Kodwa-ke kodwa yonke into yakho like into owawuyifakile khona nama-shares owuwathengile kusavela. Angikaze ngize ngithenge lutho ngoba i-profile ibiloko ikhombisa ukuthi i-incomplete. Okay, So kuvela i-demo account nje kuphela. Angikwazi ukuthi ngikwazi ukuthi angikwazi ukuthenga. Awukwazi ukuthenga? Okay. O-screenshot i-message lokho khona ngizoyibona ukuthi ithini ngoba manje kunzima uku-advise, angingayibonanga leyo message. Oh, okay. Ngoba ngiyithathile inamba yakho, ngicabanga ukuthi ngicela ukukuthinta uma ngabe mhlampe sengikwazile ukuthi ngingene kuyona. Then mhlampe ngibone ukuthi kwenzakalani. Okay, mase usungicontact-a uvele uhlale endabeni yenza mntama.
Okay, Sithandwa, ayikho inkinga, ngiyabonga kakhulu. Okay. All right, sharp. Sharp. Ucela ngikhiphe nisabseng, okay. Okay ke asivaleni live vele ngenza kwesi ngoba nelona yama izolasta long kanti ngifuna ngine order elikhulu fanele ngiliqede namhlanje. Yabo? Unthabiseng uyaphi ngempela? Hayi, Unthabiseng akabaleki go. Manje ngoba nga-register ngo-2020 kodwa ngangenza lutho, emva kwalokho I had to register again last week. Oh, okay. Shares, uphinde waqala phansi. Okay, mhlambe phela I think kuba bayabona ukuthi mhlamba u-inactive yini. Yabo? Ngoba phela mangabe u-inactive uthathe i-username, abantu abasenayo leyo username nje banebhanti nje yabantu phela ngeke baze bahlalise umuntu ongekho active. Qala phansi, yebo-ke qalani phansi ngoba phela usublockile manje i-system ngale username yakho ngeke iphinde ithathwe umuntu. Oh, 10K, thank you guys. Yahamba ke le live manje. Kodwa-ke vele sizofunda lana yabo. U-invite nomunye umuntu omngane wakho, yazi. So ikhuluma kodwa ngelinye ilanga indaba yama-families angafuni ukuboniseka. Yabo nje if singasticka kulama-plan esiwenzile ukubeka imali zethu la, sibekele iy'ngane zethu, yazi ukuthi mina amabhizinisi engangitshela uma wami ukuthi yazi ukuthi ngifuna ukwenza leli bhizinisi naleli bhizinisi, ngithi nje ma awuzame noma imali encane-ke nje ukuthi ngistart. Wonke amabhizinisi engangifuna ukwenza ngasekhaya, wonke namhlanje aya-exista ngoba umuntu onemali wayicabanga the same thing engangicabanga wayenza ngoba ngangingenamali. Sengiyabona ngithi hey, yazi ukuthi I had the idea of doing this and even better. Even namanje mangibuka some of amabhizinisi ukuthi le I could do it better. Ngama-plans e-BNB nje into elula kabi. Wese uma wena emqasho kodwa nje to make a BNB udinga i-bedding, udinga this, but akukho nzima ukuyenza. Ngasekhaya kunomfula, ngangicabanga ibhizinisi yokwenza ama-skin boats ngoba umfula omkhulu uthukela. Ngicabanga leyo mabhizinisi namhlanje bayakwenza lokho. Ngisho ngithi yazi ukuthi impela mangabe unomqondo webhizinisi, ucabanga ama-ideas, asikho isidingo sokuthi ulokhu uhleli ucabanga nokuthi hayi ngicabanga lokhu ngiyicabanga yonke into oyicabanga ngafuna ukuthi uyenze ngoba once wayenza usuvimbela lo munye umuntu naye obeyicabanga ukuthi usezothi ngeke ngisayenza ngoba vele ulwazi useyenzile. So yonke into oyicabangayo noma ngabe yini ufanele uvele uyenze. Ungalokhu ucabanga wesi-ke ngiyamajina nje iy'ngane zethu ezizokhula sezazi iy'nto ey'ningi, zikhula zihamba zibone ama-business ideas, siyakhipha iy'ngane zibone iy'ndawo, sitravele. Ingane ithathe imiqondo yokwenza izinto. Izothi uma sisikhulile sino-18 sibone seyazi ngiqedile isikole, angifuni mina ukuyofunda, angifuni ukuyoqashwa ndawo, ngifuna ukwenza ibhizinisi, ngizofuna ukwenza leli bhizinisi ma. Uvele ushaye iz-equities wakho ukuthi hayi nayi investment ingane yami, nayi imali, hamba u-withdraw, hamba wenza into oyifunayo. Ngiyayimagina nje leyo nto seyenzeka kumina, sekuyi-feeling yami uma ngibheka izinto nami engabe ngazenza. Basi-ke yekani, bye-bye, asilaleni manje. Kusasa sokhuluma ngo-8. Ngo-7 for abantu egruphini laba abafuna abahlulekayo. Hhayi umuntu okwazi ukuyinavigate-ela, okwazi ukuyirejistela o-username, ngisho umuntu ohlulela ngisho ku-username. Abantu esizobe singabo-ke labo kugruphini, igroup yo-7
to 80 igroup ehlukile hayi akuyona le ekwibhayo le kwibhayo yokuthi nje sijoine simane simotivatana silokhu sikhumbuzana sishare izinto. Ngiyahluleka sis. See you at 7. Okay, ngoba uyithathile inamba yami lihla ngithi masusungisendela imessage ku-WhatsApp ungitshela ukuthi ufuna ungena egroupini yaka 7 khona ngizokufaka egroupini right. Kusasa nje angizoba nandlela njenganamhlanje ngizobe ngila endlini nje ngo5 ngizobe sengihleli ngichargeile. Okay ayikho inkinga yenza ukuthi papa yini nilale kahle. Niphuphe ngemali, niphuphe ngo-easy equities, niphuphe senama millionaires, uphuphe ngeportfolio yakho se-reach 100k or 1 million. 100k into encane, uphuphe i-portfolio yakho siku-1 million ukuthi uzozizwa kanjani. Hi Elise, bye bye.